Yikho-ke futhi ikhona-ke lokho okunye buye kwangicasula. Mengizwa umngani wakho unale Ucasula uhlanganaphi? ukuthi usujola nomunye umuntu ngikhona mina. Hayibo, ukhona Ngephutha nami. elilodwa futhi engalona ngisho iphutha. Kwakuyinto oyicabanga fi. Hayibo. Lokho kubuye ngiphatha kabi mama ngoba akaze ngikujolele mina. Lokho akubona okuyinto esekhanda lakho. Lokho ukuthi usuba nomunye umuntu ngikade ngikhona iminyaka emingaka. Siphusha nawe. Ngisekho nje wena dlula. Azwangiphatha kabuhlungu sithanda sami. Bengifisa nje ukuthi ngoba ngilapha sizothelelana amanzi. Manje indlela oswenza ngayo angisazi yangilahlekisa na. Uxoxa sixoxa kodwa kubuyelana cha. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami uStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenye enkomo Sovukazi Umvuleni, ngiyintokazi ezalwa Mamkhize. So today's vashelo bhuti-ke ngesimanga sokuthi uyafisa ukuthi axoxisane nomuntu obekuthandana naye ngaphambilini noma ke ngathi ngesikhathi esedlula ufuna ukuthi nje balungise indaba zabo zothando. Asazi ke noma ucu lusazomlingana uNosisi noma mhlambe liyamxeka noma mhlambe seliyampintsha selincane kakhulu. Angazi so sizozwa ekhambeni ngesikhathi. Sabona kunjani? Yebo njani mama? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila mama. Namhla Brown. Ubona kahle? Yebo ngibona kahle. Okay, ubani ubhuti Sibongo usuka kuphi? Igama lami nguSiyabonga Magwaza. uMagwaza unjinji. Yebo unjinji mama. All right, ubuya kuphi? Ngidabuka khona Oh, ukhulele khona. yebo ngikhulele khona mama. Oh, all right. So, awungitsheleke wena nomuntu obawuthandana naye lo ufuna ukubuyelana naye nahlangana kumuphi unyaka nihlanganele endaweni futhi ekanjani? Sahlangana ngo-2022 mama. Okay. Sihlanganela olwandle eBish. Wambona egqoke ibikini. Yebo ngibona egqoke. So, wabona impahla eziningi eli usaqala nanokumazi. Yebo mama. Mhlambe ke wayehamba nomuntu wakhe vele lapho noma mhlambe wayehambela nabangani nje noma nomndeni. Ngambona ehamba nomndeni wakhe mama. Okay, wena uhamba nentombi. Yebo. Hayi mina ngihamba. Ngeke usasho. Wahamba nobani? Ngangihamba mina Nolokhuzana. Usisi wami ngisho kanjalo. Oh, I know ngiyakuzwa. Mhlambe ke ukuhlangana kwe-conversation yenu nisaqala ukubonana, uyazi ke nabantu besifazane, uma uzothi sawubona nje khona abanye badinekayo uthi kodwa Nkosi yami bengiyabi moya ngcwele. Umbingelelelani lokubhuti ngoba angifuni ngisho ukukhuluma naye. Mhlambe i-conversation yahlangana kahle noma wasebenza kanzima ukuzuza inhliziyo yakhe? Hayi ngasho sisi wami ngasebenza kanzima ngoba akayena umuntu olula. Uqala nje ukumbona ikhanda liqinile. Unesiphongo yini kanti? Hayi cha. Uqala ukumbona nje mama. Ngathini umuntu otense. Ukumbingelela nje ngambingelela wathi hayi sorry bhuti asazani. Qhamuka uzongiphaphela ngabona ukuthi akehlisa umoya ngoba usisayi akazwani into ebhedayo. Uthe ukuba tense kancane. Yagcina sihlangene i-relationship. Yebo yagcina sihlangene. Nase niphathana kanjani ke? Wena umphethe kanjani naye ubuyisa ukuphathana okunjani? Ukukhuluma iqiniso siphathene kahle. Kodwa kwakuba nesigemegeme sasithikameza kancane. Ingakho nje ngize kule show ukuthi ngizocela ama love back. Oh, okay. Mhlambe yes ungaqhubeka. Khona iphutha lenzeka manje bengizokhuluma kule show ukuze abone ukuthi ngindoda eneqiniso ngiqamba manga. Oh, okay. Mhlambe the time usaqala uhlangana naye wathi kwena usingle noma wathi unomuntu vele wamkhipha emntwini? Akaze angitshela ukuthi kanjani. Enabuzanga. Akaze ngibuze nami. Oh, okay. Wena bewusingle? Ukukhuluma iqiniso akhona bengihlengisana naye nami. Umshonise phi ke esekhona usisi loya? Kunzima ukuphendula. Okay, hayi nokulungile. So ke ekhaya mhlambe la uzalwa khona ngoba bayamazi usisi noma bongakamtshengisa umuntu bekusase into ephelelela kunina kuphela. Ekhaya bamazi umuntu omaziyo bekumfowethu. Satshengisena just ukuthi sikhulume nje private. Okay. Yep. All right. Mhlambe ke yini niqhathile nazi nakhetha ukuhlukana ngalesikhathi nahlukana ngaso nabangani noma yini yabanzima ukuthi iziyenza ukuthi uthando lweni liqhubeke? Into yasiqhatha mama indaba ngithi besiseres sihlale res eMangosuthu. Sifunde eMangosuthu. Naye beqashe kwenye res nami ngiqashe kwi-res yami. Okay. Indaba yenzeka ukuthi ke baqashe bo2 banorumza wakhe. Okay. Indaba yenzeka ukuthi baba semakhaya. Bahamba bo2. Khona unanga usisa onanga efunda naye. Kanti bazohamba bemakhaya banekhiye bo2. Oh, okay. Banekhiye zo2. Yes. Okusho ukuthi ke lo munye akamtshelanga ukuthi unokhiye umngani wakhe
umngani Okay. kaFelo ongithandana naye. Kanti uzovula. Mina ngithi ngizoza ke ngizomsiza nge-assignment. Sine-module ye-accounting esiyenzayo eDeep. Okay. Kanti songena, mesingena sakheleka ngaphakathi. Wakhiwa sisi, okusho ukuthi ukhiye uzodukela endlini. Ngiyibuza ukuthi hawu manje ukhiye ukuphi? Ngoba phela uyazi meqhamuka umngani wakho osuke eSolomons khona into esiyenzayo lapha. Sifundeke siyenze assignment kanti kuzoba nenokhi aqhamuka ufika ngqongqoze. Bethu uyafika khona lo sisi unalethi. Hawu siyawu ngenzani kodwa? Hawu seniyajola. Nganifica nibambana. Kanti kwaqathaka ipeni sabukana endlavini samehlo. Yena usebuka isigameko siyasicabanga ukuthi hayibo. Labantu ade niqabulana. Kwaqatheka Siyawu ipeni. ngenzani? Nabuka nenhlavini zamehlo. Yebo mama. Ubuka ama-movie kakhulu? Ngibuka amamuvi kakhulu. Ngakusho lokho. Kodwa ke kwenzeka kunina ke lokho. Kwenzeka kithi. Okay. And then sengenile phela uyanibona ukuthi nini noba uthula. And Waqhaqhazela usisi vele wamemeza ibhadi wathi siyawe ngijolela ngithanda kanje. Ngathi akuyona into obuyicabanga sithandwa sami. Inkinga yokuthi bengizosiza usisi. Okay. Owasho ukuthi usisi uzokhiya isicaba. Ukhiye wawulahla sakheleka ngaphakathi. Akuyona into oyicabangayo. Mina ngiyakuthanda. So leyo nto eyanichazela indlela ukuthi engasachazeki ngisho nangichazeka navele nahlukana. Engasachazeki mama akachazeki ngempela. Ingakho nje ngize kuyisho ukuthi ngicela ama love back ngiyamthanda. Akuyona into ayicabanga. Mina ngangisiza umngani wakhe ngemodule. Hayi ngoba nakho ke lento ayicabanga. Mhlambe ke aze uzumsize nje umngani wakhe. Wawukade uqale kumuntu wakho wamtshela yena ukuthi uzosiza umngani wakhe noma navele nakhuluma nodwa eceleni ngaphandle kokumazisa yena. Khuluma kuleyo ndawo mama. Umuntu wami uyazi vele ukuthi besenza ama-module afana nomngani wakhe. Into ayaziyo ngade ngamchazela before. So uyazi benginokufika ngithothi ngizomlethela imbali ngimcheck ukuthi okay kusahamba kahle kwi-accounting. Asho ukuthi hayi kuhamba kahle. Into ayaziyo le mama. Mina ukubona wami into yamthusa ukuthi wathusa ukuthi kaqatha kamapeni kanti sasizobukana ebusweni nosisi. Shuthi wayesecabanga ukuthi hayi shuthi ade beqabulana. Kuningi obekwenzeka nkathi egodukile semakhaya. Ilento eyenzeke kuyiphi inyanga noma kumuphi unyaka? Yenzeka ngo-2022 November. November. Yebo mama. So njengoba ufuna ukubuyelana naye nge-2025 awucabanga ukuthi lo muntu mhlambe usenomuntu wakhe? Angicabanga mama. Ngithanda honest ufike ngiyakwazi nami lokho ngakweqiniso. Emva kokuxabana kwenu kuye wamlandelela mhlambe ngama-calls uzama uncenga ngesnake. Ngakwenza lokho ngimfonela ukuthi ngizomfonela uvala ifoni. Seze wangiblocker ngisho ukungiblocker ngoba ngilapha nje kusho ngixaki ukuthi yini into engakufa. Yini big deal ngoba ngangimthanda mina. Into ayenze kuyayazi nathi ngangisiza umngani wakhe hayi ngoba nakho kwento ayicabanga mina ngithanda yena ngokweqiniso. Kodwa nawe wawumsiza ngempela umngani wakhe noma wawumsiza nje ngempela? Ngangimsiza umngani wakho ngokwesikole ngempela. Mina ngithanda uFe uyazi naye mama. Hayi ke Serious. Is not make sure. Kodwa ke ithi vele ngimlandi khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane nje nibhekene. Yebo nganke mama ngimlandi. Ngiyacela silandelene. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke usisi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi ngenzeka siphumelele isicelo sethu. Ngeke ngasho-ke ngaphambilini ukuthi sihlolekile izolo. Akusho ukuthi ngosuku olulandelayo sophinde sihluleke futhi. Angazi-ke sizobuka ukuthi kungabe kuzokwenzakala. Sabona kanjani? Yebo sawubona. Alright. Ngiyaphila Nami ngiyajabula ukukwazi. Ngiyajabula nje ukubona. Uma bani? nguMadlovu. Dlokovu. Yebo. Nkosi. Yebo. Oh, alright. Uyamazi ubhuti nginaye? Yebo ngiyamazi. Mazela kuphi? Bengihlekisana naye. Dala. Yebo. Okay. Nahlukana nini? Ngicathi sihlukane la ngabo May kanje. May kumuphi unyaka? Ku-2025. Oh, okay. Awusho ukuthi 2020 kumina. Akusona stress Nkosi yami. Wazo Stress bekukuningi mama stress. Nkosi yami. Ngikhanda la. Okay, ngiyezwa. So-ke mhlambe ukuhlukana kwenu kwaba yinto ekanjani? Kweza kanjani? Ukhona wachitha
noma mhlambe naba nezinto eningavumelani ngazo. Ngingasho nje ukuthi ubhuti wachitha. Okay. So njengoba ula ucelile ukuthi simsondezele wena ukuze uzokwazi ukuthi akhulumisane nawe kubona. Ngicela umuphi isikhathi sakho nje umlaleli ukuthi ufisa ukuthini. Ayikho inkinga. Bongi yani ngicela ukukhulumisana naye. Yebo. Isithanda sami ngithanda ukuxolisa mhlawumbe nganto wayibona. Ngangisiza umngani wakho sithando sami. Uyazi okuyimojuli kusho ukuthi nizohamba nomngani wakho wasala yena. Ngahamba ngomsiza. Ngicela lokho ungakuthatha ukufaka ekhanda ngoba ngiyazi njengamanje ungibona njengendoda ejola kakhulu kanti ngiyakuthanda. Angiyena lo muntu lo. Akwenzeka futhi lento oyicabanga ngimsiza nje ngeassignment. Ngomntwana nomngani wakho. Nawe uyakwazi lokho. Ngicela sithando sami ungixolele ngiyakuthanda. Siphinde siyenze lento futhi iye phambili ngiyacela. Hayibo. Ithi uyadlala. Mina sizana nge-assignment kanjani ngimfice nenza lemhlelo yenzayo. Sithanda sami ngoba ngisho nje ngangimsiza. Hayi wena siyabonga umboni. Ngiyakubona sithanda sami. Ngithatha kancane. Lento engiyificile uthona benisizana nge-assignment nisizana nizenisiza ngasebhedeni. Sithanda sami ngicela ungangiphoxa yabo bengeke ngicela ishow. Yabo ngoba ngicela ishow ngoba ngizehlisa. Thoba ukuthi ngicela uthando. Emva kwenyanga engaka uzozehlisa manje. Kade asengifona sithanda sami. Okusho ukuthi wena ama calls ami uyangiziba. Uzwangibhlocka ngisho ungibhlocka nami bese ngasazi ukuthi kwenzakala nanto ngakho. Yini ebengizoyikhuluma nawe? Ngaza kubuza ngisho umngani wakho uNalidi wathi nakasazi. Yini ngiyazama ukufonela nani engizoyikhuluma nani noba uthu? Ngoba Noma ngisho neyinyoka. ayikho into ayenzeka. Ayikho into ayenzeka fe. Ayikho into ayenzeka, ayikho into ayenzeka. Manje into engayifica nalento engizwayo ngabantu into engekho. Amanga uyazi abantu bahlezi befuna ukuhlukanisa into enhle phakathi kwabantu ababili. Uchoose kuyinto errong leyo. Angikuvumeli mina. Haya Uzokuthini ngabantu? bayangitshela sithi ukuthi kukhona into eyenzakalayo ukuthi vele nami ngake ngezwa before ngangakholwa ngithi hawu phela uGail umngani nami uGuy naye ngiyamthemba. Hawu kuqiqini nami mase ngifika ngiyibonela. Hawu ziyakhala ngempela. Ngangizothini ke lapho ngihlalela into engayiboni ukuthi yapi. Qhubeka naye. Mhlambe the time ekade ezosiza umngani wakho. Wakuchazela yini wena kuqala ukuthi uzoyosiza umngani wakho? Wangichazela after. Oh, okay. After wakwayimanxa ke ngichazele ebukudaba lakho ukuthi ubemsiza ngalento amsiza ngayo mina bengakazi ngichazela. Injani ubunjani ubudlelwano phakathi kwakho nomngani wakho manje? Abusekho. Niyakhulumisana? Angisa WhatsApp ngisho naloku WhatsApp naye ngoba ayikho into engizoyi WhatsApp nenyoka engilithende. Usunayo umunye umuntu othanda naye? Yebo bese nginayo. Okay. Yikho ke futhi ikhona ke lokho okunye buye kwangicasula. Mengizwa ngomngani wakho uNaledi. Ucasula uhlangana Ukuthi usujola nomunye umuntu ngikhona mina. Ukhona na. Ngephutha elilodwa futhi engalona ngisho iphutha. Kwakuyinto oyicabanga fe. Hayibo. Lokho kubuye ngiphatha kabi mama ngoba akaze ngijolele mina. Lokho akubona okuyinto esekhanda lakho. Lokho ukuthi usuba nomunye umuntu ngikade ngikhona iminyaka emingaka. Siphusha nawe. Ngisekho nje wena dlula. Azwa ngiphatha kabuhlungu sithanda sami. Bengifisa nje ukuthi ngoba ngilapha sizothelela amanzi. Manje indlela oswenza ngayo angisazi yangilahlekisa na. Uxoxa singixoxa kodwa kubuyelana cha. Hayi ngiphatheka kabi afuna. Uyavuma ukuthi ningaxoxa ezinye izinto. Xoxa ezinye izinto kodwa kubuyelana cha bese ngidlule nempilo ngiqhubeke nempilo. So ngokuvuma ukuthi nixoxe ngamazwi uyaxola ngento eyenzeka phakathi kwenu. Yebo ngiyaxoxa. Kodwa i-relationship cha. Hayi cha bandla ngisayicile. Umile emazwini akho? Yebo. Oh okay. Uyamuzwa uthina ngisho? Yebo Mhlambe ngabe usazomlandelela uphinde umncenge futhi ngesnake noma uzophosa ithawula ngesimanga sokuthi vele uyatshengisa ukuthi asafuna ukubelana nawe. Hayi ngicabanga ukuthi ngisawumlandelela mama ngoba ngiyamthanda. Okay. Ngiyakwamukela lokho okusho koxolo but inhliziyo yami ukukhona ukuthi ngivume ukuthi asisathana ngempela. Kunzima mfuqamba mama. Engicelayo lokho kulandelela kwakho. Uyeke ukubuza uyangiqhatha kunalo enginayo manje. Ufaka enkingeni. Kumele ngichaze manje inkinga sakudala. Ekubeni ngamchazela ngendlela engamchazela ngayo. Manje masubuya wena manje yena acabangeni. Uzongilahlekisela ngokukhona nokungekho njengamanje. Ngicela ukuthi uyeke ungasaqala ngisho uqala noma uqhubeka. Ngiyakuzwa sithanda sami kodwa inhliziyo yami ngithini ngayo. Emnjonjo. Wena uthini ngeyami?
Ngicabangela mina. Ngangicabangela sithanda sami ukuthi vele abantu besifazane nina ngabantu besifazane ngicabanga izinto ngendlela yini. Kanti akukhona into esukuyicabanga. Mina ngiyakuthanda nhle zami yonke. Hayi. Bengicela nje ngempela uxolo ukuthi sibuyelane ngiyacela. Ngingakuxolela ukuxolela kodwa ubuyelana ngiyachaza nje ukuthi cha. Iyona leyo patterns ngingigulisa ngempela ekhanda. Angisekho ngiqhubekile nempilo. Ey'nyangeni ey'ngaka uzobuya manje ubucathona uzohlala mina. Ngingamtholi umuntu, ngimtholile-ke. Kuyafana kade sengikufonela ngikuzama ngifiyana kini nasebanganini bakho. Yeke ukufika ekhaya ngiyasho nje ukuthi uyangiqhatha. Ngidlule nempilo nawe qhubeka nempilo. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Futhi kumele ngizame ngincenge inhliziyo njengendoda. Koze kulunge kancane kancane. Uzame uncenga. Fe, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi usihloniphe ngokufika. Thank you so much. Ngiyacela nje ukuthi umkhululekise. Ungakhululeka. Yebo, ngiyabonga. Awushoke. Yabo uhleli nami ngedwa la manje, ne? Ngiyafuna ukwazi ngempela ukuthi awenzanga lutho yini nomngani wakhe. Angenzanga lutho mama. Kwakubhala. Usuhleli nami phela. Akekho ufe manje. Ngifisa ukwazi nje ukuthi kwenzekani. Eish, kodwa iqiniso lihle mama, ngicela ukubhola. Wenzani? Khona sabhala. Kwenzeka leso sigameko ke saqabulana. Okay. Futhi solala vele ngoba angekho. Okay. Nami bese ngizama ukuyicabangela iside lami njengendoda okusho ukuthi kunzima ukuthi ngimtshene ngoba uzothatha le ndlela athatha ngayo umoya ube phezulu emaphaphu. Okay. Yebo. So yini eyenza ukuthi ungamtsheli nje iqiniso lonke? Yes, vele manje akavumanga ukuthi nibuyelane but at least ugeze inhliziyo because uzohlezi azi amanga, umqambela amanga. Uthola ukuthi yena uyakhuluma nomngani wakhe. Why umqambela amanga? Kunzima mama uthi imtshela iqiniso akuvumi. Okay. Kunzima. No, ngiyezwa. But-ke kuningi shame asikwazanga ukuthi siwine and ushilo ukucacisile ukuthi usenomuntu wakhe. So angazi-ke njengoba ethi ungamlandeleli nje uright ama-calls akho akathandi usumlandeleli usethola omunye umuntu. So ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ukwazi ukubhodla egcineni ukuthi uchaze ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga iqiniso lakho. Mbuke lapha ekhaya hayi cha siphetha la. Usisi unqabile Nkosi yami ukuthi abuyelane nophesini wakhe wakudala and ukucacisile wakubeka nje phezulu kwetafula ukuthi yena usenophesini wakhe omusha and okubuye ngazi ukuthi akafuna ukuthi aphazaniseke kuyena ngoba uthi wamchazela ukuthi i-relationship yakhe yaphambilini baxatshaniswa yini because uthi wamchazela ngizwe kanjalo. So aswinanga kodwa namhlanje ngiyaphinda ngiyasho ukuthi aswini namhlanje akusho ukuthi kusasa nakhona ngesiziswini. So umuntu wakho uma umthanda menzele iqiniso ngaso sonke isikhathi musumtshontsha kuphi nakuphi enza zama incenge nje inhliziyo ngoba uthe wena uthanda yena enza nje ngendlela okwenziwa ngakhona uthandweni hayi ukuthi siphathane kabuhlungu kakhulukazi mekunogama nothando phakathi. Ngiyacela usingakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.